Sanibona, ngiyabingelela egameni likaJesu. No, la okhulumayo uSifiso Manana, ozala endaweni yaseClermont. Mhlawumpe abanye bazomazi ngenxa yokuthi uwumuntu ojwayele ukuthi ey'nkundleni zokuxhumana noma ongajwayele but okhuluma ngempilo yakhe. Okungeyona-ke into enhle nokho because once wakhuluma ngempilo yakho kanje ukuthi uphumaphi wenzani, kunabantu ovele usuke usuphumile kubona automatically. Vele-ke angikhulume nje iqiniso lithi lesi show akusilona olwalabo bantu. Lolu hlelo olwabantu abafuna ukwazi kabanzi ngenxa yedakamizwa. So mina ngikhule kakhulu nje ngumfana okhulayo kamnandi but sibe ne-agreement-ke noNkulunkulu wami ukuthi lithe ngikhule kwakubeka enhliziyweni yami ukuthi mangenze lolu hlelo ukuze abantu balibone ukuthi lento ekuthiwa isidakamizwa bayangazi-ke mhlawumbe abaningi bangazi but muqala nje ukubona lo buso bamnyazi ukuthi this boy was so much addicted iminyaka eminingi ehlala emgaqweni edla isidakamizwa. But njengoba sekukhulunyiwe kakhulu ngathi thina sekukhulunyiwe nje ngathi kakhulu futhi kuney'ndawo thina esinazo noma esiyihambayo uma sekuthiwa si-addicted noma sidla ama-drugs okubalwa ama-rehabilitation center, okubalwa ama-correctional center la kuhlumeliswa khona iy'mpilo zethu siqalwe phansi. But uNkulunkulu ukubekile kumina ukuthi yazi sekukhulunyiwe ngani but what if what about abantu enibahlukumezile-ke kuthiwani bona ngabo banayo yini indawo bona yokuzo-express-a ngoba ngingakusho ngiphinde ngigcwalise umlomo futhi ukuthi u-90% wokuguquka kwesimo somuntu okuma-drugs noma endleleni embi ayihambayo ulele kubantu abangakazi bona basidle kodwa abazwana naye. Ngijwayele ukusho lokhu namanje ngicela ukukuphinda futhi ngeke ngiyeke ukukusho. Akekho umuntu obhema isidakamizwa ngaphezu komuntu ozwana nomuntu noma ozala umuntu noma oyisihlobo nomuntu odla isidakamizwa. Inkulumo yami ithina, inkulumo yami ithi kuyo yonke into esingayenza singeke sishintshe completely uma abantu esibalimazile besalimele. Ngicela ukudlula nje kulesi story. Kuye kwathi ngikhula mina ngikhule shuthi ney'ngane zaka-anti wami zihlala kubeNazaretha seyizwile ukuthi ubhuti wethu udla isidakamizwa uyisela because nakhona ngangifike ngivakashe ngisantshontsha ukudla ama-drugs ngibaleke sengitshontshile khona. Mengitshontsha khona shuthi lento njengoba yikhule lezi ngane ihlale kuzona noma ikhulunywe ukuthi hhayi bo ubhuti wethu phela nimbonile yini usedla isidakamizwa usekanje kanje kanje. Kwafinyelela nje lapho nami ngithi ngifuna ukuyiyekela isidakamizwa ngamandla ami ngibone ukuthi no manje sengilimaze kakhulu and angisafunwa umuntu ngoba kuhamba kufike lapho ekuthenini ungabe usafunwa umuntu uma udla isidakamizwa. Yisona sodwa esisuke sesikufuna that's why sikuphushela away kubantu abasondele nawe of which baze bahambe emhlabeni njengami-ke. Kunabantu abahambe emhlabeni ababengithanda including my parent, ubaba wami umuntu wayengigadile engakhula naye. Angikho-ke lapho but ngisekutheni mina isidakamizwa nje siyenza njalo. Kusho ukuthi ngathi ngizamile ukushintsha okusho ukuthi lento ingasukile ey'nganeni. Abazali bethe u-anti wami ethe hhayi asimnikeni ithuba lesibili kodwa ngoba iy'ngane lezi zilimele naye u-anti wami wayelimele but wayesenzela nje i-favour ukuthi uyangibona nami ngi-right angisahambi nalaba bangani kanti it was only a matter of time. Ngathi ngiphumile or ngathi ngivakashele nje kanti kwathiwa emgaqeni yabo iy'nkulumo ubone abantu bekhuluma ngawe ubone ukuthi hhayi mungena kuyathula because babekhuluma vele ukuthi hhayi emgaqeni mengishonele kuthiwa hhayi bo Mbhekeni angayi ngala because siyamazi mhlawumpe usazozenzela nje uzophinda sithathe ley'nto zethu. Lesi sitori ngisixoxiswa ukuthini? Ngixoxiswa ukuthi noma ngabe ngangithanda mina ukushintsha but ngabanjwa i-stumbling block sokuthi ngangibalimazile. So ukubalimaza kwami kwakufinyelela eminyango yabo, kwangilinda emnyango wokungena ey'nhliziyweni zabo. Ngamanye amagama into yami ithi njengoba ngishilo ukuguquka komuntu okuphelele kulele kakhulu kubantu
abangakaze basidla isidakamizwa lesi asuke esidla noma zonke iy'dakamizwa asuke ezidla ngoba uye ungathenjwa noma usushintshile because balimele abantu. So lolu hlelo guys uNkulunkulu athi angilenze, uthi angilenzele abantu abangakhulunywanga ngabo ngoba thina sekuyaziwa ukuthi okay sisizane nasey'nkundleni zokuxhumana ukuthi awusengethe kuma-drugs menze u-1 no-2. Usebhema ukuthi ngithengele u-1 no-2 noma ngihambise endaweni yokuthi but what about la bantu esibalimazile okuyibona futhi abasithumela kulezo y'ndawo ngoba sithi sihambile siyoshintshwa siyoguqula iy'mpilo zethu ngampela sibe sisebenza kanzima but bona akukho la beguqula bona iy'mpilo, akukho la bekhuliswa khona. So this show guys ngiyacela selingamele ngoba luzolekelela abantu abasondelene nabantu noma abazana nabantu abadla iy'dakamizwa. Le nto it came to a point where I just sat down ukuthi okay shuthi why, that's why abantu uma bephuma emajele sebewajezile amacala abo sebegwetshwa iminyaka bathi bayabuya emphakathini umphakathi ungabamukeli. It's not because ukuthi umphakathi awubafuni ngampela, uzwe ethi umuntu hhayi lesiya sigebengu sakabani uyambulala wakabani. Nathi-ke sidakamizwa uzwe kuthiwa loya sikhothoni wakabani akasoze aphinde ashintshe, okuthola ukuthi usushintshile and wenza kangcono emphakathini kunento oyenzayo esiyingconywana but ayibonakalisi ukuthi lobu buhlungu obafake kubona abantu bona busahleli njengoba bunjalo. So lento ejwayele ukushiwo ukuthi noma ungenza o-100 o-right abawu-100 make wenza owodwa kuphela bonke labo 100. So bubuhlungu bunjalo busuke bakhelele and makuthiwa ukuthemba awukuthengi uyabu-earn-a kusuke kushiwo into enjalo. Thina namanje nje mina kunabantu abangangikhulumisi, kunabantu angabalimaza of which ngixolisile but ngoba ubuhlungu base bakhelekile ey'nhliziyweni zabo ukuthi hayibo nayi ingane iyinhle bo yakhula manje yesenza u-1 no-2 yasibamba inkunzi yantshontsha lokhuya wayibona kuthiwa ayisekho emajele. Yini kanti inkinga? Othola ukuthi umuntu kuzondiswa ukuthi wayenento ngawo ukuthi hayibo ingane yakabani yazi ingane yami mangasifane nayo mangasifane nayo nje mina ngingajabula. So into yami yavele yathi no man, uNkulunkulu wathi ngiyayibeka kule nto kuwena sifisa ukuthi wazi utshele abantu ukuthi nalo uhlelo la bezokwazi ukukhuluma khona because I know ukuthi the more ukhuluma ngento sekukhulunyiwe ngathi zikhona iy'ndlela esingayithola ukuze ngampela i-recovery yabantwana bethu ibe possible ngoba angahamba umntwana ayosizakala but ngoba thina sisalimele siyokubona kuyize uzokwenza ama-mistake amancane singapholile simkhumbuze amadala. So of which lokho kuyayilimaza i-recovery yakhe umuntu ngikwazi ngami lokho. So iy'ngane lapha kwathiwa emkadeni so mina ngabona engathi labantu abangifuni akusoze nje ngathembe kanti cha, not ukuthi abasoze bangithemba, it's because balimele ey'nhliziyweni zabo. Ngiyengijwayele ukuthi mina futhi lento ngiyoyisho kuyoze bayizwe abantu. Akekho umuntu odla isidakamizwa ngaphezu komuntu ozalwa number 1 nomuntu odla isidakamizwa, owazana number 2 nomuntu odla isidakamizwa, oyisihlobo number 3 nomuntu odla isidakamizwa, okokugcina ozala umuntu odla isidakamizwa. Babona oma bethu nobaba bethu beqinisela behamba be-strong la enyanga it's because baqinisele but uma ngase kuthiwa uyahlala nabo phansi noma bayalithola ithuba lokuthi beze kulolu hlelo oluthi Sifiso Somusa the other side of the story, uyobona ukuthi abantu balimele hhayi ngoba bengasifuni siwumphakathi noma siy'ngane ey'khulayo. Nanokuthi-ke guys impi enkulu ibhekene kubantu abasha. Angikhathali noma ngabe wena uthi ingane yakho ayisidli lesi ayikwenzi lokhu but konke ingane ekhulela kukhona manje isitha sikusebenzisile ukuthi sikwenze kakhulu okufuthi kugcina konke i-background yakho kuyisidakamizwa noma ngabe isiphi. So lolu hlelo guys olwabantu noma umphakathi wa-South Africa namaphethe olwabantu nje esizwane nabo noma esizalwa yibo noma esihlobene nabo noma esikhule besibuka emphakathini abangakaze bazidle izidakamizwa ukuzokhuluma
ukuzolulekana nokuthi sithole amasu ukuthi okay, ukulimala kwenu kanje thina siyintsha esesiphuma la singasizakala kanjani noma singenza ngayiphi indlela ukuthi nani ningabe nisalimala, nizame iy'ndlela zokuthi nisixolele ey'nhlizweni zenu. So this show is about that, guys. Ngiyazi-ke mina ukuthi izinto ey'sizayo nami ngiyakwazi lokho. Lokhu nje okuzongisiza angikuthandi, lokhu okuzongisiza ngikushaya indiva noma ngikunaki up until ngize ngingene kuleso simo. So ngiyamnxusa kakhulu uNkulunkulu ukuthi ozobona lolu hlelo, owaziyo ukuthi uyalidinga ulwazi noma uyalidinga ukuthi alishere nobani ulwazi analo ngenxa yabantu abadla idakamizwa noma ngabe isiphi ngiyasho, ngoba mina njengoba ngimngaka nje asikho engingakaze ngisidle ngiphuma lesi ngingene kulesi, ngabe sisha futhi nesisha asikho ngoba mina ngakule nhlobo ukuthi yonke into efikayo mengifika abantu bedla inhlabathi mina ngidla kakhulu kunabo. So that's why I was so exposed. Lento yaqala ebholeni ngangidlala, abanye bazokwazi-ke ukuthi mengifica kudlalwa ngangize ngijime mina kakhulu kunabo. So yonke lento uyabona ukuthi yayenzela ukuthi mina ngitheste wonke ama-drugs ukuze ngikwazi ukuhlala nabantu si-understand-isane sikhulisane, okuyiqiniso ukuthi angiyiphumelanga mina, ngazama mina ngamandla ami ukuyiphumela kwaze kwahamba umuntu wayengisiza ubaba, kwasala laba abanye u-anti naye njengoba ekhona lapha egulisha so ungilekelelile ekuphumeni. uNkulunkulu wathi ngizomsusa-ke abantu abazokusiza, ngifuna uze uyidele kwawena ngoba awugcananga ngokufuna ukudelwa abantu kuphela, nawe ngifuna uze uyidele ukuze ukwazi ukukhuluma ngento oyaziyo. Mina guys angikho proud ngoba ngiyazi ukuthi uma-ke njengoba wabona ubuso bami wathi awu nangu lo mfana wedla idakamizwa, sengiphumile kwi-agenda yakho, sengiphume kwi-list yabantu ofuna ukuzwana nabo. Anginankinga-ke nalokho ngoba ngiyazi mina ukuthi baningi abantu abalimalayo njengamanje. Mhlampe kunengane yakho eyisihlobo sakini kude nomhlaba la uhlala khona wena, la ezakho iy'ngane ezingazidli idakamizwa kodwa ey'sebenzisayo, because angikhulumi mina ngesidakamizwa nje lesi esihlalisa thina emgaqweni, ngikhuluma ngokuthi nakuthina akuqalanga kanjalo. So njengoba ngithi sonke isidakamizwa, siyalicela uvo lwakho, siyacela u-like noma ukhomente. Uma ukuthi kanjani uzowathola amanamba eshow, u-imeyile ukusho ukuthi hayibo nami ngiyalithanda lolu hlelo, ngicela ukuzokhuluma ngoba ngihlukumezekile. Ngiyazi mina ukuthi the more ukhuluma kunomzali othi usizakala, the more ukhuluma u-cough it out, wayesho njalo baba ethi cough it out. So kwangifundisa ukuthi ukukhuluma into engaphakathi kuwe kuyakhokhelwa noma kuyabiza ngoba manje ukuhlala nento kubukhuni ngaphakathi kuwena ngoba omunye umuntu ingamsiza leyo nto. So lolu hlelo bazalwane mphakathi olokuthi nje sizoxoxisana, sihlale phansi sikhulume ngey'ngane zethu, sikhulume ngey'ngane ey'khulele emphakathini wethu ezidla iy'dakamizwa siy'bona seziyilwane namhlanje. Ngike ngathi ngihambile la izolo kunoSisi ebengiyohlangana naye nje enkonzweni shuthi la mina nazi-ke guys ukuthi mengingabona nje umuntu ophethe imithwalo yakhe ongcolile oyodayisa emgaqweni, ngoba lento le ihlasele khona to khona. Uma ungathi wena lento le is normal, okushulo ukuthi ngaba kwakaboni kahle ukuthi lesi sikhathi esiphila kusona isiphi isitha, sisebenzise yonke into umuntu omusha azongena kuyona ukuze sizolwa nekusasa lesizwe. So ngiyamcela kakhulu bandla ukuthi ni-athende nilingamele uhlelo. Uma ufuna ukushera ungafona, unga-imeyila size kuwe sizozwa ngoba kukhona ngento ozoyisho omunye umuntu wase-South Africa ongene kuyona noma osephumile ozo-relate-a kuyo. Uthe okay-ke uthe lo bhuti esecela ushuthi si-imeyile i-tax erobhothini, lo bhuti uyacela imali uthi ngicela 10. Usisi obesethi athi pho yini indaba, wacela wabuka isikhwama, wabuka iy'khwama zethu ufuna ukuyintshontsha yini. Lokho kumina kungithintile, bekungafanele kungithinte because mhlawumbe ubezoyithatha ikhwama angazi, but kungithintise ukuthi amagama awashilo wathi mhlampe lo muntu uyeka u-swimming pool, uyeka imibhede emikhulu njengoba ezolala emgaqweni, ofithi mhlawumpe lokho futhi ngabe kuyiqiniso. But uyabona yini ukuthi
balimele kangakanani abantu base-South Africa. Uke uthi noma uze ngento enhle but babone ukuthi ukhona owenza kanje o-around the world, nawe uzophinda ukwenza. So it's about ukuhilana, sixoxisane. Akhona namasu ngiyazi ekuxoxisaneni kwethu, ekuhlaleni phansi azoqhamuka ukuthi okay, siyihendlisha kanjani isimo esikanje, because kuyiqiniso nje futhi namanje ngisasho ukushintsha kwethu okuningi u-10% thina esiwudingayo, u-90% ukuze kuhlanganwe no-100 wokushintsha kwethu esidla ama-drugs ulele kunina, ngoba inina ebenilimele. Namanje guys, lento ngangisoze ukuyiyeka. Akhona amaphilisi anoma ngabe isiphi isidakamizwa, ikhona imijovo, ikhona i-medication yokuhila thina, yoku-detox-a iy'dakamizwa esuke siyikhonzumile, but awekho amaphilisi okukhipha ubuhlungu esinabo noma esinenze bona ngesikhathi sisadla iy'dakamizwa. So ngiyamcela kakhulu uNkulunkulu ukuthi enze nonke bani bami base-South Africa namaphethelo nomhlaba wonke nili-athende lolu hlelo, nibe khona noma ngabe yini obone ngathi unga-contribute-a ngayo noma ungafaka isandla ngayo ekulekeleleni, ekukhulumeni, ekushereni ama-ideas. Lolu hlelo olwethu ngoba alukho lolu hlelo nina ningekho. Uma ngase nithule nje shuthi ayisizakali iy'ngane, ngoba kwayiloya taxi driver uzobe engekho kusasa ukushathise emsebenzini noma lapho sisuke siphuthuma khona uma ikusasa lethu libulawa kubantu abasha, ngoba ngiyazi mina ukuthi ikusasa kakhulu lilele kubantu abasha. Akasekho uhulumeni wakusasa, akasekho udokotela wakusasa, ayisekho ngisho iloya-ke yakusasa, akasekho ngisho umuntu ozoshaya ithili ey'tolo lapho sizothenga khona uma kufa i-youth yanamhlanje yasemhlabeni. So ngiyamnxusa kakhulu uNkulunkulu ukuthi uma ngabe kuthiwa noma ngabe kuthiwa ungenzani lezi zinto ey'jwayele ukwenziwa kulolu hlelo noma kulezi iy'nhlelo ey'kanje, ngiyeke ngizwe kuthiwa uya-like, ngizwe kuthiwa uyashera, ngizwe kuthiwa uya-subscribe-a, but ngiyamcela kulo uNkulunkulu ukuthi asilekelele, sisize noma silekelele ngey'nhliziyo zethu ey'vumayo ukuthi sesibonile sikhathele, i-youth yethu iyaphela, i-youth yethu ingene ey'dakamizweni, khona to khona ubona umfana ongcolile, ubona intombazane engcolile edayisa ngomzimba noma umfana osebanjiwe oshawayo, ofithi akuyona into enhle leyo. Sikhule khona thina abantu abahlala emgaqweni but hhayi ngale ndlela. So le nto iyakukhombisa ukuthi isitha sinyuse izinga, nathi-ke thina nje esesiphumile nesingakangeni, ngoba ngijwayele ukuthi mina sobathathu guys siyadingana, umuntu osengenile esimeni, umuntu ophakathi esimeni, umuntu osephumile, ngoba sonke lo ngaphandle uyamdinga lo phakathi ukuthi amtshele ukuthi qondisa indlela yakho ngoba uzogcina unjengami. Nalo osephumile uyamdinga lo phakathi ukuthi amtshele ukuthi webhuti wamlalela, wesisi wamlalela, uyaphumeka ngo-1 no-2 no-3 no-4. So sonke siyadingana. So uNkulunkulu kubekele nje kumina ukuthi angilenze lolu hlelo ukuthi abantu bazothangamela, bazolalela ukuthi ubuhlungu esibafake kubona, nanokuthi yiphi indlela mhlawumpe esibone ngathi uma sihlanganisa ukukhuluma kwethu izinto esesikhulumile sinihlukumeza nani eyisakunina ey'nhliziyweni zenu, kuphi mhlawumpe esingaqhamuka ne-solution engconywana kunalawo esinawo ukuthi i-speed up-e i-recovery yabantwana bethu, ngoba each and every day, each and every town kunomuntu omusha ongenayo esidakamizweni. Lokho angikuphikisi, lokho futhi angikunanazi, into engiyaziyo ngoba mina wonke amadolobha ngihlala e-Maritzburg, ngiphara ngasekhaya, ngahamba ngiyovakasha, ngaphinde ngadla ama-drugs ngakhona, ngahlala emgaqweni ngantshontsha khona, ngabuya ngahlala e-Pinetown la ngiqale khona, ngaze ngagcina eThekwini. So wonke amadolobha kuhlale kuba khona umuntu osuke elokishini lakhe ezeThekwini ngokuthi azoba i-street kid, azoba yiphara, azoba usinawana, azoba unyawupe. So ngiyamnxusa kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngalolu hlelo sizobungana, sizobonana, sihlale phansi, sixoxisane, sikhulume, ngoba uma ukhuluma kukhona umzali ozosizakala, kukhona ugogo ozosizakala osethi sengikhathele. Mina baningi abazali engikhuluma bethe mntanami uyazi ukuthi
mina sengikhathele ngiwasha izandla senginikela uNkulunkulu ngithi mina ma kuyo yonke into ongayisho into engiyibongayo ukuthi usunikela uNkulunkulu ngoba vele iqiniso lithi uNkulunkulu wazi ngempilo yomuntu ukuthina nje ukuthi simbeke emkholekweni. So ngiyamnxusa kakhulu uNkulunkulu ukuthi asisindise kulento yokuthi sithi sesikhathele but sikubeke futhi ukuthi konke sikubeka kuNkulunkulu, hhayi ngoba abazali bethu besidinelwa noma bengasasifuni. Ubuhlungu guys esisuke sesibafake ngaphansi kwabo bekhulunywa omakhelwane beshiwo ngamagama kuthiwa nayi indoda ingane yephara umbheke nje uwunesi kodwa manje ingane yakhe ixovwa udaka idla emgqomeni. Awumbheke nje usebenza enkantolo kodwa ingane yakhe ihlala emgaqweni idayisa ngomzimba iyiphara. Lokho guys akuyona into enormal noma ngabe ufuna ukuthini wena but lokho faneke muwumuntu ongalimele kunalabo abalimele. Faneke lokho ukubona ukuthi oh kahle kahle la akuseyona lento esasiyitshela ukuthi isidakamizwa siyona. Mina ngikhumbule kuthiwa isidakamizwa it's a rich man's gift esasidliwa abantu abanemali kuphela nakhona hhayi ngale ndlela but isitha ngoba siyazi ukuthi masikhula thina sibanjwa ama-adolescent stage safaka yonke into ongayicabanga eyisidakamizwa ukuthi singene kuyona ukuze sishifte kwi-focus noma ekusaseni lethu uNkulunkulu ayenalo esilethe emhlabeni. Asikho ngingakaze ngisihle ngabe ngiqamba amanga, asikho engingakaze ngisisebenzise noma ngisijove isidakamizwa ngisiphuze noma ngisifake emakhaleni but ngomusa ngikwazile ukuthi uNkulunkulu ngiyilahlele kuye ngimtshela ukuthi uNkulunkulu sengikhathele okungcono-ke ngizolekelela abantwana bakho abasemhlabeni abanabantwana noma bona abasebenzisa izidakamizwa ngoba manje uma nje ngeke ngiyithinte kakhulu but ngiyithinta ngelinye ilanga. Yabona manje isitha senza ukuthi sisidle isidakamizwa sesifihla noma siklini ngoba sibonile ukuthi abagcwele emgaqweni sebebaningi and zikhona iy'ndlela zokuthi basizakale. So si-implement iy'dakamizwa ezintsha esizozidla siklini singabonakali ukuthi ngaphakathi siyafa iy'mpilo zethu ziyafa. Uthi-ke wena umuntu esengene kwikhoma ukuthi hayi bo ubedla isidakamizwa kanti esikuthi baningi-ke engingeke ngibabale but ekwenzeke same thing isithi asi-implement-e into entsha njalo. So nathi uma siwumphakathi singeke sihlale phansi silekelelane sikhulume nje ngey'mpilo esibhekene nazo namhlanje ukuze sizosizana because ngiyazi ukuthi mina yonke into ozoyisho noma ozoyishera noma uzofika kulolu hlelo ukhulume ngayo kukhona elizomsiza. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu nje anenzele kahle anenze nibone ukuthi lolu hlelo olwethu alukho uma abantu balo bengekho. Lubheke kakhulu esidakamizweni but libizwa ngokuthi uSifiso Somusa, the other side of the story. Uyalayikha, uyafolowa noma uyashera kuya ngawe ukuthi inhliziyo yakho ihambe yakubekaphi. Kutheni ubona ingane kamakhelwane isingcolile noma isiyiphara noma isidayisa ngomzimba? Uhlekile wasuhleli wedwa la usuhleli khona yaqhubeka yini wahleka ngoba ngiyazi mina senzela abantu nje sijabule sikhombe ngeminye but masuwedwa uwumzali uney'nseka uke uyisho lento ukuthi eish yazi kodwa-ke ngikhulumile kabi ngayikhomba kamakhelwane. What if ngakusasa-ke sekuzobe yami ngoba ngangayisho kolunye uhlalweni ngathi ama-drugs awumoya. So njengoba engangenile kuwena into esizowabamba ngayo ukuthi sikwazi ukukhulekela iy'ngane zangamakhelwane ukuze sivale intuba yemizi yethu ukuthi angasondeli kuthina. Ukathi omunye ugogo umuhleka ingane oyiphara onendawo kaMashi esiza abantwana ukathi uyilandela isiqalekiso sikude uzosifaka kwakho ngoba akukusizi ukuthi uhleke ingane kamakhelwane ube nawe-ke noma ungenayo ingane kodwa usafisa ukuba nefemeli. uNkulunkulu anibusise anenzele kahle njalo egameni likaJesu, amen.